Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fixed Channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu review. Asik episode ba manje episode 8 or 7 angisakhumbuli kahle ukuthi guys mina enjoy ama comments abantu kakhulu kune show angazi noma abanye bayafana yinami. So kunalabanye ke abaphawulayo bathi ungcono uTirelo ngoba akancengi, angazi noma bathi shuthi into abayishoyo bathi akafuni yabo ukuzifaka kumndeni noma ukuthandwa ama siblings. Yazi ke phela ngoba lana ngithi sibona isithembu somjolo kaMpumelelo kuzoba khona ke vele ukucomparisa uTirelo noVuyokazi. Manini ngithi uVuyokazi nimbonile nasho ukuthi engathi ubheke phansi ngathi uphansi. NoVuyokazi akayifakanga laphayana kumndeni njengoba nje senibona nani umndeni umjwayele. Wathi uma kaMpumelelo uVuyokazi umazi ngoba sekukhona ingane. Noma sesihamba nale show kutholakala ukuthi ingane vele ihlala eMzumbe. So manje ngeke kuthi ngoba sekukhona ishow uVuyokazi usezokwenza ngathi akasabazi oSneh. NoSneh sebezoba weird manje ngoba khona ishow khona noTirelo omusha uyayibona leyo nto Kanti naye ubaba omncane mina mangibheka akusiyo uVuyokazi wavele nje wakhetha ukuthi uzofonela ubaba omncane. Angaze ngiye eMzumbe nobaba omncane ngimbambe la ku social media kodwa nje mangibheka ngibona kubaba omncane watshela uVuyokazi ukuthi maye uMpumelelo enza izinto ezithini ufone Vuyo mina ngizoyiphendula ifoni ngizomkhuza uMpumelelo. Yayibo into nje nawe ungathi uma uyibheka ngoba phela sesibonile ukuthi hayi uVuyokazi ngathi uyilo girl nje oshayi. So angeke avele acabanga ukuthi angifonele ubaba omncane kaMpumelelo, ubaba omncane futhi ubaba omncane naye ke kuyomela ukuthi ayikhulume leyo ngoba manje ngiyabona abantu sebeyithatha ngesokunxele. Buyani ke lapho buyani. Mina nje ngangifuna ukunikhombisa ipicture yababa omncane ngoba ngathi ayibo uVuyokazi uyivalela elona erumini afonela ubaba omncane kanti ubaba omncane ungakanani. Ngasingabona ukuthi hayi baba omncane ngakhuluma noVuyokazi ngitshela ukuthi hayi thula Vuyo ngizokhuluma ke noMpumelelo. Kodwa yazini mina into engiyithandayo ke la kuVuyokazi noma abanye bemgxeka ngoba bambonile ke usisi eba emotional echaza indaba yakhe noMpumelelo kade eyofuna usizo. Yazi ngiyithandelani leyo ufuna ukusizwa mayefonela ubaba omncane ngisho ngamfonela kube u2 hours uzoba sesayidini kaMpumelelo. Ubaba omncane angeke azisho ezinye izinto uyothatha iside kaMpumelelo. Kanti mayeyofuna usizo ngapha kulabo ohlala nabo phansi ubatshele ngoba phela lapha kufanele ukukhuluma iqiniso ungasho ukuthi uright ungekho right, ungasho ukuthi kumnandi kungemnandi. Lapha yamase ukukhuluma iqiniso laba abasizayo bayakutshela ukuthi le situation okuyo izokwenza lokhu nalokhu njengamanje ukulesi stage okulandela lapha ukuthi indlela yokuyisiza yile nale. Mase kusala kuwe ukuthi wenze ichoice. Mina nje ngithi ke kuleli side lokuthi ufuna usizo uwenza kahle because uzothola eminye imbono ehlukile ukunalokho kuzobe kuphuma ubaba omncane ngoba ubaba omncane uzothi hayi ngizokhuluma noSibindi. Yazi uSibindi lezi zinto ezenzayo zi-wrong kodwa hayi ngiyamazi uSibindi uyabo. Kanti ngale itherapist izokutshela ukuthi yabo nje manje la umlilo usawuzwa kancane usasha la enyaweni uzokhupha lo mlilo ufike emadolweni and mase ufike emadolweni usazosha. Yabo itherapist ke le ngoba itherapist phela angeke ikukhohlise izokutshela ngoba futhi awusiyo oqala uzokhala ngokuthi umjolo uyanyisa. So yena ngoba uyalifuna usizo phela abanye bayabhala ku social media bathi ha uyakhala phela akahambe eyokhuluma nalapha abazomtshela izigabhoqo. Ukuze uma bemtshela izigabhoqo sekuyoba uye ke oweya ama options akho ukuthi ngiyahlala ngiyaphuma kusazoba right hayi yabo isele kuye kodwa bezwile iqiniso. Kanti ababa omncane neyomndeni hayi umndeni mawumwelcome kahle asikho isidingo sokuthi manje untombazane
wenza sengathi ifamily akayazi ngoba sekukhona uTirelo. Kodwa mangibhekisisa kahle, onenkinga phakathi kaTirelo noVuyokazi ubani? Mina ngakamuzwa uVuyokazi eqambe igama uTirelo. Yena into emshisayo yile ye-behavior kaMpumelelo, okuyi-reality-ke into enase sesiyibambe social. uMpumelelo uphumele ukuyothinta uQueen. Yabo nje mina mangithi le yaMpumelelo yathusa ngoba mncane, ngeke ngingayenzi i-reference kaQueen. Queen lo sisi lo wayememeza ethi yena Big Zulu, Master KG, obani bani. Mpumelelo hamba uyothinta lo sisi. Ifamily yaze yabhala incwadi la ku social media bethi uQueen bazodila naye ngoba mdala. uMpumelelo nobafuna nabadala kunaye. Yey, ngisho uQueen, angisho laba bakhona manje, ngisho uQueen ukuthi ubafunani. Abadala kunaye ngeminyaka, badala nge-experience, kodwa nofuna ukuya lapho. Manje-ke uVuyokazi ngiyabona ukuthi wona iqiniso uyalibona ukuthi kahle ziyakhala. Ngapha uTirelo uphethe ukuthi yena u-strong eqamba amanga, useze wabiza uVuyokazi ngoQueen Elizebeth. Uhlushwe yini ezeqamba omunye igama? Ushiswa yini? Kahle ngifuna nalawo madlelwane asebenzisa ukuthi hawu, lo sisenithini la upholile kodwa uyofika namagama amasha. Uye manje usehlele eFrance City u-30 minutes wonke, kodwa uyazi ukuthi la uhlalwe back seat. Mama behamba noMpumelelo, bakwethu ama-2K. Uthi phela nani nizocaswa, mina ngihlale ngahle ama-2K. uTirelo nithi uyopholile, and uTirelo akanankinga. Wahlala u-30 minutes laphaya kwi-front city, wajoya wayohlala e-back city. Mayesehlele e-back city angazi kwasekwenzakalani. Wasejika lapho-ke sethi uVuyokazi-ke uQueen Elizebeth. Angisothi Mvuyo, angisothi Tirelo, kodwa kulaba abathi uVuyokazi yena angathi uyazincengela. Ifamily yafike yathi woza sisi, bamnikeza amajuice, bamnikeza amakheke. Manje sekufanele enze ngathi-ke bamphathe kabi engakwenzanga lokho. Hayi, manje kuTirelo lo ngoba nje sezodelela usine, uzofonela bayena. Hayi seyihleke indaba zenga. Yena uzofonela usho ukuthi uzofonela abangani bakhe kuTirelo. Naba abangani bakhe uzobafonela bemjaje aphinde aqhubeke ngoba phela nayi i-pregnancy okusho ukuthi usekhona. Mina yikho nje ngabuza ukuthi phela akwazi ukuthi uTirelo lo uyothe nje ama-plans kaMpumelelo akawezwa, and uMpumelelo nangendlela amuva ngayo akayiboni, kodwa ebe ne-pregnancy. Uyayibona-ke i-bigger picture. Sivaleke le video, ningaxabani. Ngiyabonga suppose